ngiyabingelela ngisukuma nokubonga kule nkonzo yasentabeni ngisukuma nokubonga nokudumisa ngacela unyaka odlule ngathi ngicela bangikhulelise ngoba ngumfana onenkinga ngathi ngiyacela bangikhulelise ngoba ngiyakhuleka kodwa akuzwakali noma uNkulunkulu akasabuka ukuthanda kwamama kodwa ngibonile ukuthi uNkulunkulu ukhona uNkulunkulu unanzelele lokuzwa ngoba ubonile umehluko noma izinto zisenoma-dida kodwa uNkulunkulu ungenzela umehluko ngiyambonga uJehova ngoba njengoba ngangikhuluma ngenkinga engibhekene nazo phakathi kwegceke yebo ngisabhekene nazo ngoba ukwelulama komntwana womfana akwelulameki ukwelulama komntwana womfana akwelulameki ungalulameki kufanele zonke izinto zakhe zikhulu imali yakhe ayikhulu shokulu njengoba nje nanamhla kalokhu usawumthwalo wami bonke into kodwa inye into engizoyibonga kuNkulunkulu angenzele yona ngingelutho abazukulu bami bebesebenza umfana ubebambe itoho ngesikhathi se-COVID e-RBL bayithiwe zinyanga ey'ntathu kodwa uNkulunkulu wamenza kwaze kwathiwe zinyanga ey'ntathu kodwa waqeda inyanga esithupha wathola ukulobola wathola ukukhehla ubukakhe emveni kwalokho waphuma kodwa wasemsebenzini kanti esendlini wagqumana nenkinga ukuthi ngiyadilizwa emsebenzini ukhona umonakalo ovela wafika abadilizwa kanye nalabo bantu kwayinkinga nje esontweni lesibili uma kufanele uyafika emsebenzini uqashi wakhe wathi uncwadi kaphezulu wamnikeza wathi usezekile kwavele kwayinkinga engingayazi ukuthi inkinga eyifuna kanjani kodwa uNkulunkulu ngoba yena ngehluleki lo nkulunkulu engimlandelayo ngilandela ushebe ngingumnazareti ngiyangibike njengoba ngibika nje ngibike iy'nkinga zalo kodwa uNkulunkulu asokuqamela ungenzele inkinga ngithe ngisabika yona inkinga yabantwana ukuthi abantwana ngihleli nabo esikhundleni soba mina ngifunze nabantwana imina ngifunza abantwana sosukuza phakathi kwesheni uphose ngabo nasekhaya kufuna mina ulambazi kubendleni nabo kodwa uNkulunkulu emkhulu ngibona isimanga futhi engasazi ukuthi ngasixoxelana ngathi bona ngangibonile ukushumayela ekhaya kuhleli kwangolesihlanu wathi uyabizwa emkayidini ngathi mina wathi yebo kuthiwa woza nomzukulu wakho wangithatha ukushumayela sahamba saya kufana wangithatha umfana sahamba wafika kuthathakalela inkomo nembuzi hamba uhlakufale ezingwa noma zingashada phakathi ney'nsuku kulungile angifuni izibele kuthiwa ngathi nababa indlu kayini wathi Gogo angifundelwe kuma indlu inye ekhaya ingenalo ikamelo bakhipha ithende mina ngithi lezi ngane bashaya ngithi-ke ngibonga ukukhulu kaNkulunkulu ngoba ngacela ebandleni lasentabeni ngathi ngicela ningikhulelise ngoba kusho ukuthi umthandazo wamawusona sengikhuleke kakhulu ngey'nkinga eziyehlelayo kodwa akunukeleli ngiyambonga uNkulunkulu emkhulu ngento angenzele yona noma behlezi bengini egcekeni ekhaya kodwa ngiyethemba ukuthi kusasa kuzokwenzeka futhi uNkulunkulu uzoyiqaqa inkinga yabo baphumelele bathole umsebenzi basebenze bangiphilise njengoba mina ngibaphilisile ngibonga kakhulu ebandleni lasentabeni ngoba kusho ukuthi ukukhala kwami kwemukeleka phakathi